Yeah, akukho right ukuphuphudla mkhulu ubuthakathi bu-advance. Ngizobeka la kunabantu ekakhulu abahlushwa yifuba. Thothi umunye umuntu mekayobheka esilungwini bathi une-cancer. So uma uza kithi masihlola bese ke sibona ukuthi no wena uke wadla noma waphuphudla manje lento ihleli kuwe iyidliso leli la kuwe okuyidliso elikuvalayo ngoba kunabanye abantu uthola umuntu ohlushwa isilwane kanti lento ayidla ebusuku lele ukuphuphudla ebusuku kwazi ukuthi uvuke uphalaza uvuke wenze something ukuthi uphalaza ligwemeke lelo phupho kufana noma uphuphulala nomuntu uma uphuphulala nomuntu basuke bakuthwebula inhlanhla yakho. But what if my dreams then? Ikhona into esemqondweni. Yes. Angithi sometimes enye into esemqondweni uyaye uyiphuphe angithi. But ikhona into yabona khona into enokwenzakala physical. Uyifile noma uvuka ukuthi hayi man ngathi khona into beyenzakala. I understand. Khona into beyenzakala ekakhulu nabo mama yabayenza lena. And ekakhulu abomama uzoza khala ngama pain. Yabona kusuke kuyisilwane isuke beyenzakala leyo nto physical but ngokomoya. Okay. Yabona nawe mawuvuka ebusuku ifuphuphe kanjalo uvuka ukhathele umzimba wakhe angeke uvuka ufresh ukuthi bolele kuyobonakala ukuthi khona into oboyenza ebusuku but wena bolele ngoba uzozibuza ukuthi hayi man ngoba bengilele ubusuku bonke manje ngikhathazwa yini ngiqobwa yini kanti lento beyisebusuku kuwe.